Uyazi, useyabuya-ke manje loya mbuzo obuzwa uMalema ekhathazekile, ebuza mayelana ngama-S_M_Ss, I mean ngama-WhatsApp messages. Lento eyayishiwo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi wayeqinisile yena uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uma ethi ngisho ngabe kuthiwa i-WhatsApp message ubusuyi-delete-ile, bona bayakwazi ukuthi bayibuye bayilande iphila, bayibeke la phambi kwamehlo akho. Wayekhathazekile ebuza lo mbuzo. Ya mane, sekukhona manje sekulokhu kubuya kumina ukuthi kwenzeka kanjani lokhu. Nangu phela manje laphana u-Witness esebalula ukuthi uKateso Molife benoSibiya bangabangani noJulius Malema. Kanjani manje? Manje sengiyayibuza ukuthi yini lena eyahambisa uJulius Malema uma faneke kuvele uSibiya laphana kwe-ad-hoc committee wanyamalala uMalema. Cha, angisho ukuthini ningabe senilokho nithi hhayi uthe angisho ukuthini. Cha nje ngiyamangala nje nami uma kuqhamuka izinto ey'kanje, nami ngiyazimangalela nje bakithi, hhayi ukuthi ngikhuluma kambi, angikhulumi kambi, ningangizwa futhi kambi. Ngiyayibuza nje nami, ngiyayibuza nawe ungayibuza ungiphendule futhi uma uthanda ungiphendule. Ngicela ungangithuki kodwa.